Siphinde sikubingelele sikwamukele umbukeli Ekhaya Jikelele Breakfast Show njengamanje ihora sekuyihora lesishiyagalombili kanti siyabonga kakhulu ukuthi uhlale nathi la ohlelweni lwethu madle ngothi zithine ihamba phambili leli hora. Sifike qathatha singena kaloku isiqendu sesithathu xahlelwe mgama ke novimba wethu. Usungule amaphulo okuphuhlisa abantu abatsha kwicandelo lezolimo umphathiso wezolimo eFreystata. Ikomiti eliholwa ijaji uRaymond Zondo belenza inhlolokhono yalabo abazovala ikhala zomsebenzi eKhomishaneni yezokhetho eyimele kuleli iIEC. Igqize likhokela uphando kwityala likaThabo Bester liphinde labamba abanye abarhanelwa abathathu. Ababarhanelwa bangabasebenzi benkampani iG4S babanjwe eFreystata. Ababini kwabo barhanelwa baneminyaka engama-47 ngelixa omnye eneminyaka engama-37. Omnye kubo ubanjwe ebuthabelo kwiphondo laseFreystata ngelixa ababini bebanjwe apho bahlala khona eBloemfontein kwakweli phondo izolo ngokuhlwa. Esi sithathu kulindeleke ukuba sivele kwinkundla kamantyi waseBloemfontein ngomso uLwesithathu. Bonke bajamelene nezityholo zokuncedisa ibanjwa liqhwesho kwanongqongqo, ukuxhaphaza isidumbu kunye nobuqhophololo. Ukuza kuthi ga ngoku sele kubanjwe abarhanelwa abali-12 kwaye kungenzeka ukuba kungabanjwa abanye abarhanelwa kweli tyala. Isikhungo esiphakela ngamandla kogesi Eskom siqala inhlolovo emzamweni yokunciphisa ukusetshenziswa kogesi maphakathi nesigaba sokuqala ukuya kwesine sokucisha konga kugesi ezweni. Kuzonikwa kwamakhasimende ambalwa ama-smart meters ukuhlola ukuthi lokhu kulawulwa kokusetshenziswa kwamandla ogesi kusebenza kahle noma cha. Lesi sikhungo esiphakela amandla kagesi uEskom sithi ukuncishiswa kagesi ngama-smart meters kuyingxenye ke yokulawulwa kanye nokwehlisa isidingo sokusetshenziswa kogesi. Lezi ke yinhlelo zokulawula isidingo kanye nokwenza ngcono ukuphakelwa kagesi ngesikhathi sesigaba sokuqala ukuya kwesesine sokucisha konga ugesi. Umgqatswa ukhuphiswano lwesithuba sekomishoni ezimeleyo yonyulo iIEC lithi eliqumrhu kumele libe nomgyowo ewunqenqwa kwinkqubo yalo. Itshantliziyo lengcinezelo nowayesakuba kwezopolitiko uJanelle Love owayesaka kuba nesekela sihlalo weIEC ngonyaka ka-2018 ube ngumgqatswa wokuqala ukubekwa phambi kwegqiza belihlaliswa yijaji eyintloko uRaymond Zondo. uJanelle Love ube ngomnye wabagqatswa abali-12 oza kuthi adlane indlebe imini le ngesithuba esikhoyo. Ithe yakuhlaba amahlongwane ijaji eyintloko uZondo waphendula uLove wenjenje. At the essence of any organization has to be the way in which it does the specifics of its activities, and at the heart of that is its values, its strategy, the way in which it manages the people in the organization, the financial management, and also the way in which it continuously tries to upgrade what it does through research, international best practice and exchange, and so on. Ummeli uOliver Josi umgqatswa ophose amathemba akhe ekubeni ngumkomishinala wequmrhu lonyulo elizimeleyo iIEC uthi ukuzimela yimfuneko engundoqo kwesi sikhundla. uJosi ngomnye wabagqatswa abali-12 abakuluhlu lwegqiza eliphambi kwejaji eyintloko nabaxwayiswe uxanduva lokungena ezihlangwini zika-Chapter 9 Institution. Umsebenzi ongumongo we-IEC nanjengoko uqulathiwe kumgaqo-siseko kukuqinisekisa unyulo olukhululekileyo nolungenamkhethe. Uthe okaZondo wakuphosa imibuzo yokugrumba ngeempawu zomkomishinala uJosi waqula wenjenje. One of the key requirements, if I read, the legislation as well, especially the qualities of a commissioner as well, that independent mindset and being free from any party politics as well. If you look at my career from my CV, Chief Justice, I've not been involved with any party politics. I've not held any senior positions in any political party. I come with that independence as well, the independent mindset,
there hasn't been any controversy regarding, whether I've been involved in politics or not. Ukanti ke xa kungoku le session isemaxhapheshuni enkqubo zayo. Nanjengoko umphathiswa ojongene nezolimo kwiphondo laseFreystata umnumzana Saki Mukwena egqibe iintsuku ezilikhulu kwiofisi yakhe, lo mphathiswa uthi eyona nto iphambili kukuqinisekisa ukuba eli candelo litsala abantu abatsha kwaye ulutsha kweli candelo lufumana inkxaso yezimali, uqeqesho nezixhobo zokusebenza ukuze lukwazi ukuliqhuba ngempumelelo ushishini lwabo. Ukuthethe oku ke ngethuba ezimase umsitho olutsha kwezolimo eBloemfontein eFreystata. Uqhube wathi ke nanjengoko eli candelo lilikhubalo ekukhuseleni uqoqosho kweliphondo nelilizwe jikelele. Umnumzana Saki Mukwena uthi ukuxhasa ulutsha kwicandelo lezolimo kubalulekile ukuqinisekisa ukuba eli candelo linekamva nanjengoko ezolimo lilikhubalo kuqoqosho lweliphondo nakwilizwe jikelele. What we've been doing during the Youth Month has been to focus on young people who are in the agricultural space, who out of their own efforts they have managed to build something. They are into animal farming, they are into various crops that we see them growing in their various farms, and demonstrated really their commitment and willingness to be role players in the sector. These are the ones that we decided that we need to reward them by supporting them, giving them additional stuff. You saw that we gave cattle, we gave bulls, we gave heifers, we gave tractors and so on. Uthi sebe lakhe linika amafama aselula inkxaso yezimali, izixhobo nezityalo ukubakhuthaza kweli candelo kwaye livale nomsantsa phakathi kwamafama aphuma kwiindawo ezihlelelekileyo nawafumileyo. We are turning the tide in having agriculture reflecting the profile of the province. You've got quite a large number of young people who have gone to school and have qualified in agriculture. Some of them, of course, with assistance of government, but majority of them out of their own efforts. They have undertaken various initiatives in different enterprises, and there's a strong working relations between historically disadvantaged farmers, young and as well as the old ones, which is a productive type of a relation that we want to see. Kule nyanga elisebe linikezele ngemfuyo nogandaganda kubantu abatsha bangamafama ukubanceda kushishino lwabo. Kwiindaba ze-SABC ndinginobathembu Zantsi. Mbukeli okwamanje ke sizosiqunga seyitolo kanti uma ngabe sibuya ngizobe ngixoxisana kanye nemeya uPetros Ngubane oyimeya esifundeni uMzinyathi. Yena ke sobe sixoxisana naye mayelana nodaba lweDandi July. Ziyabuya mbukeli ngalinye indawo. Sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Sesifikile ke leso sikhathi sonyaka sokusingathwa kwemicimbi yemjaho yamahashi. Nakulonyaka ke ukhuzibuya umjaho wamahashi obizwa ngokuthi iDandi July obanjelwa khona kuleli dolobha elincane lisenyakatho yesifundazwe iKwaZulu Natal. Kule ndumezulu kuyemcimbi mbukeli yagcina nje ngokuthi phela kugabavula amahashi kuphela, kodwa ke kuboniswa nobuciko obahlukahlukene okukhona kubo ingqiphu, yithuthuthu, imviliyelo kanye nokunyo. Izolo iDandi July yethulwe ke ngokusemthethweni eBattlefields eDandi. Kanti kulonyaka uzoba kumhla zi-15 kwezokwethwasa. Ukuthola abanzi ke ngeinhlelo zalomcimbi semukela imeya esifundeni uMzinyathi uPetros Ngubane. Noma futhi kubingelele sikwamukele Ekhaya Jikelele ekseni. Angikhuleke noxolo sadewethu, ngikhuleke kubalaleli nababukeli bakho ekseni ngithi uyathuthuka ngempela uMzinyathi. Saliqale ngempela ke isasasa siyalizwe isasasa lomjaho wamahashi obizwa ngokuthi ke iDandi July. Engabe ke inhlelo zokwethula izolo zihambe kanjani ngoba sizwile ukuthi benilapha ya eBattlefields? Umcimbi wethu wokwethula izolo uhambe kahle kakhulu, sibambisene nomnyango kanjalo nomasipala wendawo Indumeni nabaxhasi ke balomjaho nabo bonke abathintekayo, abanini benjomane nabagibeli benjomane noza kwenuke begcwele bayonke imikhakha ngenxa kuba kufanele kuba sithakasele semukele ukulonjwa kwalolu suku olubalekile umhla ka15 njengoba usushilo umsakazi. Okukhulu kakhulu kulonyaka okwehlukile ukuthi
le event ibeba usuku olulodwa besiphela kodwa sabona ukuthi asithuthukise nathi izinto zethu eindaweni zethu kuba ingabi usuku olulodwa mhlawumbe thatha isonto lonke yenzela ukuba isifike esiqongweni ngosuku lwayo yonke lento phela iheha abantu kwezokuvakasha kodwa ayigcini nje lapho kuphela kuyazi ukuthi umzinyathi uyi-benefit route lapho kwalwa khona izimpi eziningi labo kabayihlobo nabangani balabo basala empini nalabo bathanda ukuba bayazwe ngalomlando bayeza la idandi iJuly ke ifike nolunye unyawo usuka ngo-2005 iqala njengoba seku-18 years yaqala iya unyaka nonyaka ithuthuka ibheka ngoba isifake ama-province onke ase-South Africa yafaka amazwe akwi-SADC iLesotho iba khona oBotswana oSwaziland noMozambique ivakashe evela khona ziyafika la okukhulu kakhulu dadewethu esihlomula ngakho njengabantu bendawo oqala ukuthi abantu kuyazi ukuthi amathuba emsebenzi mancane anciphile kulesikhathi esikuso kodwa onke ama-BnB ethu asegcwele phama ayisekho nje indawo lakithi baphuma abantu bethu abavakashela bayohlala eThekwini abanye bahlala eMgundlovu eKingcetshwayo bahlala eZululand koFryhead bahlala eMajuba bahlala othukele intabeni zokhahlamba bese bezo-attenda lo msebenzi ukuthi akekho ongabenefiti noma ongahlomuli kulo msebenzi abama-BnB bayahlomula izisebenzi ziyandiswa kuma-BnB onke lawa ngoba basuke bebaningi kakhulu abantu kaba osonkontract noma osozimboni abancane abakha ingqephu bayithungayo nalabo abaphekayo ababazayo nabenza yonke imisebenzi yobuhlalo nanabachomayo bayafika la badisplaye badayise bakhangise umsebenzi yabo usuku luba luhle lolo kodwa ke kusuka nje ke ngoba umviliyelo uzohlanganisa ithuthu abe ithuthu uhlanganise bona abamahasha uhlanganise nalabo bona bengqephu uhlanganise bonke abenza imisebenzi yezandla yokuthunga yokuchoma njengoba sengishilo ubuhlali nakho konke okunye ungacabanga sithi ubabulele kwethu sesiyazi ukuthi inyanga kaJuly kithina inyanga esoba nesonto minyaka yonke elikhulu kakhulu sikhuphula lezi zinto sikhethe omisi senza yonke into abakhulumayo nje bezamahlaye bencokola yibo bonke nje abangase bangena abaculayo abacula umculo wethu nenhlobonhlobo abazobe khona siyacela ke ngokuthobeka ukuthi izakhamuzi zakithi zonke ayithokozele ukwemukeleka lapha kithi emzinyathi endumeni sibamukela ke futhi simukele egameni lesilo umzonke kaZulu amakhosi onke asendlunkulu kanjalo indlunkulu yonke sibamukela futhi ngokunjalo ngoba kuyaziwa phela ukuthi izimeya ziningi ezalapha nje ngaphathe emzinyathi nazo zonke ezaseningizimu ezakwaZulu Natal kanjalo amakhansela ahloniphekile amalungu eshayamthetho namaphalamende asuke khona behamba nomkabo nabantu ababo abantu nezingane zabo nezithandwa zabo kuse kuyisikhathi esihle kakhulu singaphezulu empeleni kwalo owenziwa abanye umjaho siyazi ukuthi phela amehlo akwazi ukuba ayigcinta abuke abesekwazi ukukalelana kodwa ngithi nje mina ozani ngomningi benu lizothokoza sinethembisa ukuthula sinethembisa ukuphepha abezokuphepha bahleliwe bakhona emakomidini kanjalo nabe inhlekelele bayo bebeqaphile bemngomumo hayi umuntu nje athi noma sodlulile ahlala isonto nje aphumule ayobona isandlwane ayobona encome ayobona engoma la kwala khona impi yenkosi uBhambatha kaMancinza kaZondi kanjalo yagcina ngo-1906 kuya 08 lapho futhi kwaboshwa khona isilo uDinuzulu uMamonga lapha eMdlovana akhuphuka ayobona kwaShushu Lilani Hot Spring khona eMvoti ezeneno asazofika eShiyane la kwala khona impi futhi sebehluliwe abelungu lapha namangisi esandlwana aqhubeke ayobona encome imbiki income ngoba uZulu wehlu lakho kodwa nje ke siyafuna ukuthi babone naseThalana lezi indawo zethu bayithokozele sebengaya ke komakhelwane baqhubekele eZululand babone iBattlefield yakhona ukuthi kwakunjani ondini mhlakazi u4 1879 baye lapha eDanford la isilo uKing Cetshwayo isilo sasondini sagibela khona
emkhunjini konke lokhu kufanele abantu bethu uma befikile imali yabo ingaphelele osukwini olulodwa bahlale nje noba ngahlala inyanga yonke le bajabule ngoba sebusika abantu. Yebo babume, hayi ngiyabona ukuthi ungathokoza ngempela babengahlala inyanga yonke. Kuyajabulisa ukubona ukuthi namathuba emisebenzi azovuleleka, intsha izokwazi ukuthi nayo ithola ingxenye, abantu bazokwazi ukubonisa ngemisebenzi yabo. Ingabe ke labo abazobe bengenela umjaho lo wamahashi bazohlomla ngani ngoba phela siyakhumbula ukuthi enyaka enye ngathi khona wahlomla ngomkomelo u250,000 wamarandi. Kulonyaka ke kume kanjani? Injalo le ndaba imikomelo ikhona kwabadala ikhona kwabancane ikhona ebekela mhlamba besifazane kanjalo amahashi akandavula impela angakandavulela mahala ngoba bawona ayafidwa mayehlela babona bayahlonyeliswa ojoki bathola ukulaliswa kahle baphathwe kahle ngoba laba phela bezemvelo bokuphatha kwemfuyo babhekela izilwane basuke beqikelele bafuna ukubheka ukuthi ziphathwa kahle izilwane ayihlukunyezwe ngaleyo ndlela ke kusuke kukhona bonke abakhona abaqapheli nisho odokotela imbala bemfuyo basuke bekhona nisho nje iminyango kahulumeni mhlambe owezempilo asuke khona ama ambulance services kukhona nama local ambulances kanjalo ama clinic ayikho into esuke ingekho la upheka ukudla konke esikudlayo nesesakulibala okunye engakhohlwa kufe ngakhohlwa ukusho ukuthi ngenxa ukuthi leli business kufanele lilethele bonke abantu inzuzo nishe malokishini imbala abantu bethu bazivula imizi ukuthi abantu bengayiphendula imizi iba ama B&B lapho abantu bezolala kuze bonke bacoshe okuthize abamatende bazobeletha amatende abo besiqashisele ukuba sikwazi ukuba sibe nakho ukuba sihlale lapho sondle sinakekele ivakashi zethu kanjalo futhi ababaqaphi inkampani zama security zizobe iqashiwe nazo zizobheka ngoba sobe bebaningi kakhulu abantu uhamba umcimbi futhi kuzobe sebusuku konke nabaculi bethu balapha kithi KwaZulu-Natal bazobe bejabule angazi ke nkosazana ngoba ngiyazi ukuthi nawe uzokubulela udlingephi yakho nanje nizintatheli nemkhakha yonke nobe kubaneke ingqephu zami Sibonge kakhulu ke babumbovu ngesikhathi sakho sengathi nje ke lo mqhudelwano ungaba impumelelo uhambe kahle mbukeli lobe kubaba uPetrus Ngubane oyimeya ke yalapha kumasipala waseMzinyathi hayi cha mbukeli mangabe nawe uhlezi ithikithi lakho akalithengi lokuthi uya lapha ku July ayi udlala kancane ubaba umbovu sechazile ngakho konke kuzobe kwenzeka nobumnandi obuzobe bukhona njengamanje ke mbukela ke sithi nje kuyokwehlisa kancane ngapha ngaseyidolo siyabuya umva komzuzu Enkosi ngokuhlala nathi nesasibukele kaloku apha ekhaya jikelele. Iqela lezopolitiko i-Action SA liqalisile iphulo lokuba iParlamente yephondo laKwaZulu-Natal ibuyiselwe eLundi endaweni yokuba urhulumente akhe enye indlu yowiso-mthetho ezaqabisa imali engaphaya kweebhiliyoni ezintandathu zeerandi. Eli qela lithi liyayixhasa i-IFP ekubeni indlu yowiso-mthetho ibuyiselwe eLundi kwaye iziseko zombuzo setyenziswe kwinqanaba eliphezulu. Ngokutsho ke kwe-Action SA urhulumente wephondo laKwaZulu-Natal uchitha imali engaphaya kwe10 lezigidi zeerandi ngonyaka ukuhlawulela iiofisi zendlu yowiso-mthetho eMgugundlovu kwaye unemibuzo yokuba kutheni kuchithwa imali engaka kubantu beliphondo abanganazindlu amanzi kunye nezinye iziseko ezingundoqo ezibalulekileyo. Siza kuthetha ke nosihlalo we-Action SA kungekudala uZwakele Mncwango uzosichasela banzi ngale ngxelo. Ukanti ke sele khona sawuxovula banzi lomba sixhumana nowesihlalo we-Action SA uZwakele Mncwango. Masikubulise Zwakele sikwamkele enkqubeni ekhaya jikelele. Angibingelele lapho e-studio ngiphinde ngibingelele ababukeli. Kuluvuyo into kubana unathi namhlanje. Khawuke usichophisele into kubana kukhale nyonini kanye intoni le enikhala ngayo. Asibonge angisho nje ukuthi Action SA iqale uhlelo i-petition la khona esicela umphakathi kakhulukazi kwaZulu-Natal
ukuthi usayine khona sobona imbono yawo ukuthi ngabe esifundazweni bangakanani abantu abafisa ukuthi isishayamithetho sibuyele eLundi kulesi sidalo esikhona. Izathu salokho ke siyayibeka ekuthenini kwaba nesivumelwano ngo-94 ukuthi zombili isishayamthetho izosebenza eSamaritsburg neSolundi. Kuthe uma songena uhulumeni ka-ANC washintsha isinqumo wathi no sokumele kusebenze sisodwa saseMaritzburg. Kuzokhumbuleka ukuthi esaSolundi sakhandwa uhulumeni wakwaZulu futhi uPublic Works uyena osimaintainayo, asikweleti umuntu, akho rent ekhokhwayo oLundi. Kanti manje la eMaritzburg sinengqinamba esibhekene nayo ethi unyaka nonyaka isishayamthetho nje indlu yesishayamthetho sikhokha imali yerent engaphezulu kuka-11 million ngonyaka. Uma uhlanganisa ama-department esewonke ngonyaka akhokha imali engaphezulu ka-150 million eMaritzburg nje kukodwa. Bese kuba nesiphakamiso-ke esikhona njengamanje esithi akwakhiwe esishayamthetho esizoba i-one stop center la khona kuzoba isishayamthetho nama-ofisi kahulumeni kuwona. Engicabanga ukuthi kuwumbono omuhle ukwenza into njengaleyo, kodwa esikhathini esikusona nomnotho esibhekene nawo njengamanje siyabona kubhadalele nanokuthi isenti nesenti kumele siqonqobelele ukufaka intuthuko kubantu, inqalasizinda abantu basayidinga. Ingakho siphikisana si-Action SA nokuthi singathi njengamanje kunqanzwe ibudget lencane ngoba kufuneka imali engango-6.8 billion ukukhanda lena entsha i-legislature enamahhovisi kahulumeni. Sithi-ke thina njenge-Action SA njengamanje ngesimo somnotho sicela ukuthi uhulumeni isishayamthetho ususe eMaritzburg siye oLundi, ngoba uma siye oLundi kuyobe kusho uhulumeni ngenyanga uzobe ukwazi ukuseva le mali ewu-11 million bese ikwazi ukuqongobelela ukwenza idingo zomphakathi. Ongaphinde futhi ukwazi ukuthi uhulumeni le mali ukwazi ukuyiseva uphinde ugcine ukwazi ukukhanda isishayamthetho mhlawumbe leso onephupholasi ukusikhanda. Kodwa njengamanje asikholwa ukuthi sibalulekile noma siyinto ngathi idingeka kakhulu ukuthi ungayikhanda njengamanje ngesimo somnotho. Yikho-ke sithi akubuyele oLundi la khona sazi ukuthi indlu yesishayamthetho ikulungele ukusebenza. Siyazi Public Works uyayimaintaina namahhovisi oLundi ayamaintaina Public Works. Ngamanye amazwi sithi-ke asikho isidingo sokuthi kumoshwe imali lapha oLundi. Angikusho-ke nje ukuthi kwesinye isikhathi kuba khona abaphikisana nesiphakamiso ngezathu ezahlukene. Kwesinye isikhathi uzwa abanye bezothi ukude oLundi bese uyayibuza ukuthi yiphi indawo ekude esifundazweni, ikude mawusuka kuphi, ikude kubani, bese ungayitholi impendulo. Abanye base bethi uLundi lungaphandle kwey'ndawo zomnotho, economic zone. Bese uyayibuza ukuthi uhulumeni wethu kanti ufuna kwenzakaleni emakhaya ngoba phela nawo amakhaya adinga ukuthi athuthukiswe. Ngamanye amazwi iMaritzburg neTheku yayingenjena before, ingoba kwaba khona iphupho labathize ukufaka injection yomnotho ukuze kukwazi ukukhula indawo yaba isidingo somnotho. Sithi-ke nendawo zasemakhaya nazo zingathuthuka uma uhulumeni engezukubheka ukuthi kumele yonke into ize emadolobheni amakhulu. Asisakhele wethu umnotho, uhulumeni wethu 24 30 years now yini osukwayenza ukwenza umnotho uzinze emakhaya kungaphekwa ukuthi isikhathi kuyo emadolobheni amakhulu. Abanye bathi-ke iy'ngane zabaholi izofunda phi oLundi nabasebenzi esishayamthetho. Bese uyayibuza ukuthi kanti oLundi noma eZululand abani iy'ngane kumele ifunde khona, uma ezabaholi ingamele ifunde khona. Yini uhulumeni ungakubheki lokho ukuthi kuyinselelo yokuthi sithuthukise ezemfundo zonke iy'ndawo zilingane, sazi ukuthi yonke indawo inemfundo esezingeni eliphakeme, khona sizokwazi ukuthi singaphinde sibe ne-excuse yokuthi asikwazi ukusa isishayamthetho emakhaya ngoba kuthiwa ayikho indawo yokufundisa iy'ngane zabahlonishwa. Njengoko sowuchaphazela into yokubana into engamandla kukuba ezindawo zisemaphandleni nazo zikwazi into yokubana zibe nophuhliso, zifumane neenkonzo ezingundoqo. Ingaba oku mhlawumbe njengoko nimemelela niyi-Action SA into yokubana niye eLundi, ingaba oku mhlawumbe kungeke kubangela urhulumente ukuba aphele fudusela nekomkhulu lephondo eLundi, kwaye ke loo nto ingathetha utshintsho kwizinto ezininzi kweli phondo? Kakhulu siyakholwa kakhulu ukuthi ubuyele oLundi. Uzokhumbula ukuthi uLundi usenesishayamthetho khona yayivele sokuyindawo edevelophayo. Mawubheka nje iZululand uLundi
was the most developing town competition ezinye indawo. Kodwa uma usubuka njengamanje uyabona libuyele emuva kakhulu ngokusuka esishamthetho laphayana. Yikho ke sikholwa ukuthi njengamanje kahle kahle uma ubheka ukuthi uhulumeni ukhokha imali e150 million ngonyaka ukukhokhela amabhilidi. Kumele siyibuze ukuthi masikhuluma nge-economic empowerment nokukhula kwezomnotho ngobani labahlomulayo ngeproperty eMaritzburg. Uzobona ke ukuthi usahlomula abantu vele abebevele behlomula before idemocracy. Na bese uyayibuza ukuthi kanti lento yokuthi sine freedom nathi njengamanje singabantu abamnyama, singabantu basemakhaya. Kanti kahle iyofika nini kuthina le freedom ngoba uyabona ukuthi the economy isekubantu vele ayiveli kubona. Nohulumeni esinawo uyahluleka ukwenza izinto ezizosa intuthuko kubantu khona kukhulu nomnotho ngoba uzothi umbuzo uma uyukuthi ezule ndawo ekamabhilidi angafaka amahobisi kahulumeni yingani pho ungayekeli abantu abazofaka investment bazakhe ngabhilidi olundi kungani kumele kube ukuthi kurento eMaritzburg ngoba uyabona ukuthi ngempela labantu baseMaritzburg abanama properties yibo phela abahlomula esifundazweni ngemali kahulumeni while abantu abaningi bebehleli ebubheni ingakho esithi ke nasemakhaya akuthuthukiswa asikhulumi kuphela ngolundi kuphela ngokukhuluma ngedevelopment yasemakhaya ukhuluma ngaso sonke isifundazwe ngoba kahle kahle u80% wesifundazwe ungamakhaya ngoba only 20% ngempela makukhuluma ngeTheku neMaritzburg nengcosana ezithize koHawi kongathi izindawo ezisemadolobheni kodwa sonke isifundazwe si-rural so kusho ukuthi if you talk of rural development kumele ube deliberate as ugovernment ukuthi wenza kanjani uqinisekisa ukuthi namakhaya athuthuka uma ubheka nje lapho Lundi ikhona i-airport there is no reason why ungaba ne-excuse yokuthi ngeke kufike khona kalula ngoba vele nasila eThekwini ikhona i-airport naseLundi ikhona i-airport so there is no reason why kumele ukuthi ngeke kusebenzeke oLundi siyakholwa ke ukuthi uLundi lingakwazi ukusebenza futhi ngakwazi ukuthi nomnotho waseZululand ehlala Nkosi ukwazi ukuthuthuka nangaphandle kwalokho ke nje ekugcineni besikhuluma iqiniso ukuthi uLundi have a state of art legislature asikho isizathu sokuthi siyompintshana eMaritzburg sirent imali engaka emahhovisi ngakutshela nje iqiniso ukuthi elami ihhovisi ebengisebenza kulona eMaritzburg belinetha kungena imvula but uhulumeni urenta lo office lelo belingasebenzi ekhona ingasebenzi nokusebenza kodwa besirenta every month sihlala complain ukuthi but what's the point of renting these properties eMaritzburg ekubeni ama landlord can't even maintain these buildings but oLundi unendawo very available so ingakho sithi ke siyabonga nje ukuthi neIFP neNFP iyasupporta kwikholo lethu lokuthi akiyo Lundi siyacela ukuthi nje abantu baseNatali bayisayine ipetition ngoba iyona sizokwazi ukuthi siyise kuhulumeni nanokuthi uma singena kuhulumeni olandelayo after ama election next year ngoba siyaqonda ukuthi uhulumeni ozoba khona unyaka ozayo kuzobanjiswana so yenye indlela zokuthi uma siqala sikhuluma ubanjiswana kumele sibheke amaqembu ezivumana nawo ukuthi ngempela siyavumelana yini ukuthi kumele siseve imali yomphakathi ukuthi kiwe oLundi sikwazi ukuletha intuthuko kubantu ngoba abantu bakithi balinde uhulumeni ozongena ngonyaka ozayo oyosebenzela abantu ngokukhulu kuyikhandla ngokuthi kungamoshwa imali yikho esithi uma singena kuhulumeni thina ngesikwazi ukumosha u6.8 billion rand sikhanda ilegislature entsha ekubeni sazi ukuthi iziningi inselo ebhekene nabantu sikho lesishamthetho oLundi Owona mbuzo umileyo ongagunqiyo kukuba mhlawumbe ingaba lenkululeko okuthethwa ngayo inkululeko na xa sizawubona ingakumbi ababebala elintsundu bengaxhamli kuyo mhlawumbe wena mnumzana ungathini kwaba bathi eliphulo lakho lokuqala eli logayela unyulo uzama ukutsala balandeli ingakumbi kweliphondo kuba useluchaphazela into yokubana akhona amanye amaqela ezopolitiko athe mhlawumbe akanti yaxhasa ungathini kwabathi hayi uzama ukunyusa ivoti Look, I think ekugcineni we have indlela ezahlukene zoku drive ama issues. Yebo kuyiqiniso ukuthi amanye amaqembu udaba belikhuluma. Kodwa ebengenayo indlela yokuengage umphakathi. Bekuba kunje umholi mayevuka ekseni abhale statement engakhulumi nomphakathi. Mina engikwenza njengamanje ne-Action SA ukuthi ake sibe nendlela yoku-involve umphakathi enqumeni esithathayo. Ngoba ngisho ngithi kubalekile ukuze umphakathi ukuthi wona ubona kanjani ingakho mabuka no social media we have allowed abantu ukuthi babe nombono nabo ngoba i-democracy is not about abalholi kuphela abaphethe amaqembu ezepolitiki i-democracy isebenza ukuthi kube nezwi lomphakathi
So kubalulekile ke ANC mayithatha ayikazi i-consult nomphakathi ukuthi kungani iya eMaritzburg isuka oLundi. Thina ke nje SA sithi before size singene uhulumeni asikhulume nabantu sibezwe ukuthi bathini bona baqonda yini izinselele esibhekene nazo sisifundazwe ukuthi kungani kubalekile ukusuka eMaritzburg siyolundi. Ngicabanga ukuthi i-approach yethu ihluke lapho ke kodwa kumele sikumukele ukuthi azohlukana ama-views abantu. Yabo isibonelo khona abathi iMaritzburg ise-center iZululand iseceleni bese bethi abanye uthi khona ubhale nje ukuthi yena amalungu omphakathi azofika kanjani oLundi as compared to eMaritzburg. Angithi ungaqondi-ke lokho ukuthi kahle kahle isishayamithetho noma iPhalamende kunemali likhiphayo unyaka nonyaka inyanga nenyanga likhiphela ilunga nelunga lesishayamithetho noma lePhalamende engaphezulu kwemiliyoni imember iyodwa. Leyo mali leyo ibhekelele ukuthi ilunga lePhalamende livule ihhovisi ngasendaweni lisebenzela kuyona. Lelo hhovisi lelo kumele kube nomuntu osebenzayo okwenza ukuthi umphakathi ukwazi ukufinyelela esishayamithetho through members of parliament. KwaZulu-Natal nje iyodwa inamalunga awu-80 esishayamithetho ungakabali akazwelonke. So okusho ukuthi lamalunga awu-80 esishayamithetho agcwele sonke isifundazwe okumele abe namahhovisi. Lamahhovisi akhokhelwa uhulumeni ukuze umphakathi ufike eduzane nomuntu osesishayamithetho uchuma lesishayamithetho. Ngamanye amazwi those kind of arguments bese nesikwazi ukwa-addressa ukubanjwa asiqalanga this campaign as SA to involve umphakathi ngoba kukhona ungaqondi ukuthi kahle kahle kusebenza kanjani lesishayamithetho. Omunye uzothi uLundi lukude nabantu abavakashayo. Iqiniso lithi bambalwa abantu abavakashayo bese befuna ukubona isishayamithetho kodwa ufuna ukusibona uyoya kusona ngoba vele ufuna ukusibona. So ngamanye amazwi-ke yini ezovimba ukuthi i-tourism nayo i-benefit eZululand uma khona ama-tourist anentshisekelo yokubona isishayamithetho eZulu-Natal. So yikho sithi thina kubalulekile ukuthi si-engage nomphakathi siwuzwe uvo lwawo ngoba kuyasiza ukuthi siqonde ukuthi ufuna ini umphakathi wona nanokuthi masifika ngonyaka ozayo sesiqala ingxoxo zokuhlanganisa uhulumeni. So bese sazi ukuthi obani amaqembu ezepolitiki anephupho elifanayo nelethu as Action SA. Njengamanje siyazi ukuthi inkatha iyakwazi iyavuma ukuthi iyayi-aligna nombono wethu. I-NFP isisho ukuthi iyayi-aligna nombono wethu. Sesibheke ukuzwa abanye-ke manje ukuthi bona bathini. Siyazi for example i-ANC ayihambisani nombono wethu. Siyazi for example i-DA ayihambisani nombono wethu. Siyazazi-ke izathu zabo zokuthi ingani behambisani nathi ngoba laba sikhumana abahlomulayo ngeproperty erentwa uhulumeni eMaritzburg ukuthi ababheka ukuhlomula umakhandwa isishayamithetho esisha ngo-6 billion. Ewe, and ayona nto ke engathi into yokubana abahlali okanye uluntu bayayikhalela kukuba ababandakanywa xa kuziwa okanye kuthatyathwa izigqibo. So intle kakhulu into yokubana niyakwazi into yokubana ningene kubahlali kwaye siyathemba nabo ke bazawundwendwela amakhasi wenu ukuze babe kanti bayakikitya eso sivumelwano. Sibambe ngazibini kuwezwakele Mncwango ngokuba ube nethuba nathi kusasa nje. Siyabonga kakhulu. Ewe ke mbukeli ngoku ke rhabula ufince kuqikelelo lwemozulu.
Siphinde sinamkele nihleli nathi kaloku apha ekhaya Jikelele. Bukeli uye ukuthini wena ukutya okubolileyo kwakho? Ingaba mhlambe uyakulahla emgqomeni? Abantu ke bayakhuthaza ukuba bafumane imigqomo okanye imigubo yokujika ukutya okubolileyo ibe ngumgquba. Oosomashishini boMzantsi Afrika namanye amaziko ezokhenketho bahlalutya ukutya okumoshakeleyo ukuze kuphindwe kusetyenziswe kwezolimo. Le nto yenza ukuba kugcinwe umoya esiwuphefumlayo ucocekile. Nangona ilizwe lethu liwenza amatiletile okanye imizamo, zisabalwa iitoni ezingamawaka zokutya okulahlwayo. Xa ukutya kulahlwa ezitipini, loo nto yenza kubole kwaye kukhuphe umoya ongcolileyo, inyuse amandla okufudumala kwehlabathi ngaphezu kwe-carbon dioxide kwisithuba eseminyaka elikhulu. Inkampani Ekhaya esebenza ngezemihlaba i-Earth Probiotic yenze umsebenzi omkhulu ukwehlisa inani lenkunkuma kwiindawo zokulahla inkunkuma ngokuthengisa inkonzo yomrhumo kumashishini, izikolo kunye namakhaya anemigqomo yokuvundisa kunye nomgubo webhokashi, yona ke exabisa $2,500, i-R2,500. At first, actually, we were throwing away food. Qaleni ke besikulahla ukudla, ingakho sibone lokhu kuyinselele enhle, sabe sesiqala ukuvuselela ukudla okwakha umanyolo. And that's when we actually came up with an idea of actually starting. Lo mgubo unceda ekukhawuleziseni inkunkuma yokutya ivubele kwaye ibole phambi kokuba ijike ibe ngumgquba. Isikolo iSt Albans College ePitoli siqale eyaso inkqubo yokulungelelanisa imvuthuluka yokutya ukuze banqande ukulahlwa kokutya okuseleyo emigqomeni. Basebenzisa ke yona imigqomo egalelwe lo mgubo webhokashi, sithetha nje sebeqokelele imigqomo elikhulu yomgquba ngeveki. There's actually two parts to this. Empeleni ke lolu hlelo lunezingxenye ezimbili, ukudla ke ungasenasidingo kanye nalokho okumoshekayo. Konke lokho ke siyakuhlanganisa bese senza umgquba. And then we mix it with the bokashi. Uthi ke baphinde bayisebenzise kwalapha ezigadini zasesikolweni ukuze balime. Umphathi wenkampani i-Earth Probiotic uGavin Heron uthi basebenza kakhulu ekuqokeleleni ukutya okumoshakeleyo ukuze bancedisane nezinye iinkampani ezisebenza ngemveliso yokutya. The world is in crisis. We all know about climate change, that our world is in trouble. We all have to do our bit, reducing our personal impact and our business impact on the environment. And we have to, and World Environment Day actually gives us that opportunity to really think about what we do, think about biodiversity, think about carbon dioxide emissions, think about waste, and think about the future for our planet and for everyone and everything that lives on it. Siyakhuthazwa singabemi boMzantsi Afrika ukuze siyigade inkunkuma nalapho silahla khona ukutya. Oku akuncedi kwezolimo kuphela kodwa nakwezemveli kunye nesimo sezulu. Hayi qala uyiva. Ingaba wena luthini uluvo lwakho? Uyazi kaloku into yokubana siyekhaya Jikelele sithi xolo sikuxhobisa ngolwazi. Yena phefumla ke kumakhasi onxibelelwano naphendula nanje. Khaya ngempela kaxolo ukudla okudala siyachitha singasezokusebenzisa siyachitha abakwethu ngoba besingakabi nalo ulwazi lokuthi kanti kuba nesithaka esithile esithelwa ekudleni ekudala ukuze kuzoba umanyolo. Manje ke singumele ukuthi kusukela manje kaphambili kumele sifunde ngalesithaka esithelwayo nathi sizokwazi ukuthi sithathe ukudla okudala sikuphendule umanyolo. Mina njengoba ukudla okusele njengoba kunezinja ngiyakuthatha ngikupha izinja akela izinja ziyadla. Thina ekhaya uma ukudla sekusengesasebenza ngoba sifuyile izinkukhu siye sikuthelele izinkukhu ukuze sikwazi ukuthi zikudle. Mina indvole ngikwentako ngekudla lokusele ngubeka nzawonye bese ukuthi nangabe kukunyendi ngiyakuthatha ngiyokuniketa mkhulu bese tingulube takhe tiyawuhlomula. Angeke ngize ngigcine ukudla okubolile endlini, ngiyakulahla nje angifuni ukuqamba manje. Isiphi isidingo sokuthi sibe ukudla okubolile endlini ngoba kusuke ngasekho zokudla so siyakulahla noma sikuthelele izinja. Ngokujwayelekile thina abantu ukudla usekusalile sijwayele ukuthatha sikuchithe
kodwa ke siyabonga ke uma ngabe sekhona uhlelo oliqhamukile ukuthi kuzothi noma sekusalile kuphinde kusetshenziswe futhi kwenziwe ngakho umanyolo. Lolo hlelo luzosiza kakhulu ngoba nakho phela ukudla kuyabiza usungavela ukuchitha. June, Youth Month, a month of remembrance, a month of gratitude, a month that reminds us of our collective power to create change. In this month, we remember the echoes of bravery and the rhythm of resistance. This Youth Month, let's reclaim their vision. Let us continue to rise together, resilient and unstoppable, breaking down barriers and building a brighter future. This Youth Month, let's remember, honor their sacrifice and spirit to rise. May their courage forever inspire us. Siphinde-ke sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele breakfast show. Mama usanda ngena hayibo uphuma phi kodwa-ke siyabonga ukuthi egcineni usuze wafika. Umgwaqo iVilakazi Street eSoweto ubalwa nekhonzwe kakhulu ivakashi eSoweto. Ukuphela-ke komgwaqo lo mbukeli emhlabeni unamakhaya abantu ababili abake bahlonishwa ngeindondo ze-Nobel Peace Prize okumbhishobhi uDesmond Tutu ongasekho kanye nobaba uNelson Mandela naye osendela kwelamathongo. iVilakazi Street eSoweto balahlangana nendlela ezivakatshela kakhulu eSoweto neJohannesburg. La imvakatshi ezibuye enarheni ezihlukeneko badlula khona babukela abantu abadansa isintu, abantu abathengisako namateksi alindele ukuthwala abantu abaya emzini kaMengameli walokho enarheni le uNelson Mandela. Hlangana nokhunye okukhona endleleni le ma-restaurant asezingeni eliphezulu, zindawo ezithengisa utshwala kunye nalezi ekuthengiswa kizo ivunulo yentshaba ezihlukeneko. Indlela le ayifani nezinye intrade ezijayelekileko, kanti indlela le ngiyo yodwa ephasini lonke ekwahlala kiyo abomakekere bomzabalazo wekululeko uNelson Mandela kunye no-Archbishop Desmond Tutu abathumba abonongorwana bokuthula ababizwa ngama-Nobel Peace Prize. Ngonyaka ka-1984 u-Archbishop Desmond Tutu wanikela unongorwana i-Nobel Peace Prize ukuthokoza imizamo ayenzako ekulwisaneni nombuso webandlululo ngokuthula. Ngemva kweminyaka elithoba ngo-1993 uNelson Mandela wabelana umtlomelo lo nokhaba ngumengameli ngaleso sikhathi uFW de Klerk ngendima abayidlalako ekuletheni ukuthula lokho nebebaliswana nokuqedwa kombuso webandlululo. Kwathi ngo-1994 uNelson Mandela wabekwa njengomengameli wenarha le, kanti namhlanje indlu kaMandela eseVilakazi Street seyiphendulwe emuseum. Yindoda ekwathiyelelwa ngayo indlela le nguDr BW Vilakazi oyimbongi kunye nomhloli wamanoveli owadlala indima eqhakathekileko ekuhlolweni kwesihlathulula imezwi sesiZulu kunye neSiswati. Njengamanje-ke mbukeli sixhumana nomnikazi wendawo yokudlela isakhumzi esemgwaqeni uVilakazi ngasendaweni egcina amagugu iMandela House. Lowo-ke usakhumzi Maqubela. Sakhumzi sekwamukela ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuba nawe namhlanje kuseni. Siyabonga ukuba nani la ekhaya Jikelele, thina sisakhumzi restaurant. Siyabonga kakhulu. Akusazisi ukuthi yini le eyagqugquzela ukuthi usungule le ndawo ebizwa ngesakhumzi? Ungaphinda futhi siswami? Ngithi nje bengithi mhlawumbe uxoxela ababukeli ukuthi yini le eya-inspirisha noma eyagqugquzela ukuze uqale uvule indawo efana nesakhumzi? Isakhumzi restaurant ivulwe ngathi 21 years back manje. Bengilungisa ama-computer se-FNB nama-ATM abo. So esikhathini esiningi bengiwalungisa ahlale right engamosheki. Mangiloko ngimamela umabonakude ne-radio ekhuluma ubaba Mandela ethi abantu abaye ukucomplaina nge-unemployment ever since abantu abamnyama baphatha. Abantu abaye ukucomplaina nge-crime ukuthi high. Ubaba Mandela wabuza ukuthi what are you doing wena in your own capacity? Wenzani wena ukucreate imisebenzi? Wenzani ukwenza i-crime kwi-community yakho
ingaqhubekeli phambili. Wathi vuka uzenzele kwikhona nekhona ukuyo ukuze kube woqasha abantu bazokwazi ukuphila. Isusele lapho isakhumzi. Ngaphambi kokuthi uvulele indawo wesakhi awungixoxela ukuthi babe khona yini abanye abantu babe nezindawo kulo mgwaqo uvilakazi noma nje nguwo wafika waqala? Bekungekho umuntu masiqala lapha ya orun business. Umuntu wayekhona kwakune Mandela Museum erana umama uWinnie. So naye ebesaqala ngalesa sikhathi. So ngabona kahle ukuthi if siyavula sisakhumzi restaurant instead abantu baloko bengena bephuma evilakazi bezobona ubaba Bishop ude behlalaphi si next door nobaba Bishop. Abantu bengena befuna ukubona ivilakazi street efamous ngoHector Peterson njengoba becelebrate ngoJune 16 ukushona kwakhe befuna ukubona indlu kababa Bishop. Ngingathi we are a tourist destination. So there was nothing except abantu bebengena bephuma nama tourists bengena thatha ithombe aphuma. So ukuvula kwami wenze abantu bakwazi ukustopha bakwazi ukuspend imali kwaba nalento ekuthiwa kune economy la si exchange khona imali kune domestic tourism manje kune international tourism. Bekithi vele ngizobuza wesakho ukuthi kusho ukuthi nguwe phela wavula indlela wavulela nabanye indlela lapho evilakazi street ukuthi nje obusho ke na ukuthi kuthuthukisa umnotho ingabe isakhumzi bambe liphi iqhaza ukuthuthukisa umnotho nje waseSoweto ungasichazela? Singathi isakhumzi before COVID-19 ibinabantu abayi110 abangena kuma shift ayi2 abasebenza khona and indirect jobs we have created bancedile nabanye mabevula. Namhlanje sina more than 10 restaurants in the same street. Abanye abantu bathengisa craft, abanye ba run ama B&B. So singathi more than 1,000 yabantu bayasebenza. Masinabantu abayi1000 abasebenzayo abala around ivilakazi street. It means bafita more than 5 families as their breadwinners. So sine difference enkulu kakhulu esiyenzayo ukubuilda economy yaseSoweto. Ngingathi the biggest employer eSoweto singathi abo Shoprite Checkers nabo Pick n Pay. Olandela bona singathi usakhumzi maqhubela orun isakhumzi restaurant. Washa sakhumzi maqhubela orun isakhumzi restaurant. Uma ngabe njeke usubheka emuva wesakho wakwacabanga kodwa ukuthi le ndawo ingagcina isiheha ivakashi ngobuningi obungaka? Thina kakhulu siyesithola ivakashi eziphuma locally, siyesithole abantu abahlala khona eSoweto. Kube yibo abaletha amakhampani abo, kube yibo abaletha ama-tourists, siba nabo abantu abaphuma boma Davidton, abaphuma boma East Rand, abaphuma boma Tembisa, Pretoria, especially Magne Rugby, nabelungu bayazihlupha, and kakhulu emini around May, June, July bekunokuba quiet, but it has picked up ne-tourism ngoba ama-international tourists aloke ayeza kakhulu. Njengoba nje ivakashelwa ngisho nama international tourists njengobusho ke nawe mhlawumbe ikuphi ukudla kwalapha eAfrika noma la eNingizimu Afrika laba abantu abasuke bephuma ngaphandle abayifelayo ngakho? Thina sithanda ukuthi siyazi sabantu abazithandayo. Mawe China udla ukudla kwase China. Bengise China last week. Aba accommodate umunye umuntu benza ukudla kwabo kwase Asia. Thina senza ukudla kwethu kwala eMzansi Afrika. Wona ipapa, wona amadumbe, idombolo, into njalo, abo mngusho, siba nakho, abo mkhodu, i-tribe. Ngoba it's high time ukuthi ngeke sithi si more than 50 million abantu abamnyama, kodwa abantu abadala bazoloko bedlana nama-pizza, baloko bedlana nama-burger belambile. So njengamanje siyakhula eOrlando West, duze neDube ikhona evulwayo. Sooner or later izobe ikhona la bekune Moyos Zuleki kuzobe kune Sakhumzi. So siyakhula siyaphambili. Hayi siyafisa ndiyakufisela inhlanhla impela nasi sakuthi uqhubekele phambili njengamanje nje konje emva kweCovid-19 ngoba ngiyazi ukuthi kuye kwathi ukuthi umtengantenga ngoba phela bebengasekho abavakashi abafikayo ama-international tourists kanjalo nathi bese kuyi-lockdown singasasithola isikhathi sokuthi size lapho sodla. Ingabe mhlawumbe manje usuyakubona sekuyasima masekuyabiyela esimene kwakuyiso ekuqaleni? Thina Sakhumzi ngoba asinamuntu esithi sikhompyutha naye kulokudla kwala eMzansi. So
We have picked up a lot ngoba on a quiet day singathi sinabantu abayi-100 and then njengoba kuza i-Women's Day already fully booked. Siye sithanda abantu mabeza ngama-weekend kungcono mabesishayela bathi ukuthi bayeza. Kungakho sizovula enye futhi eDube, kungakho sizovula enye Moyos, kungakho masiloko sikhula sesakhula saze sarana safana panel beaters eBruma where silungisa imoto ezi-involved ma-accident. So in the next month kuzobe khona neSACCOM's insurance services ukuthi sikwazi ukuqasha abantu bakithi bangahlali nje bengenzi lutho. Siyabonga kakhulu ke Sakhi ngesikhathi sakho engathi ungaqhubekela phambili baba. Madlo ngothi kumnandi ukudla kwaseSACCOM's. Ndiziva yabona njengoba nithetha ndiziva ndilambile nami ngase ngandwendwela ndithi qabu xa niphuma. Hayi sizoya. Mbukeli seyiphela lapho ke besiniphathele zona namhlanje ekseni kuLesithathu. Sibonga kakhulu ngokuhlanganyela kanye nawe. Siyabuya futhi kusasa ngehora elifanayo lesithupha khona la ekhaya Jikelele. Yes balekile lento ekuthiwa iconsistency. Izolo uye wahlabelela namhlanje awuhlabelela ngutho phela. Funeka phela ngithi kancane ngiphinde ngibaxolele ababukeli. Ungabaxini. Ubanuthi hayi ke mbukeli bekumnandi futhi bekusezoba mnandi into nje ixesha luchaba bamengazibini kaloku kwigqiza lonke le ekhaya Jikelele ngokubaliyela vuka nathi kusasa nje kwaye ke sikuphakele sematheni kweli qiniseka ngomzanigqoshisa anigqosha lazi sakube sikhona siniphakele zilapha futhi uzabe zigcwele mntasi basale kahle ababukeli. Bye.